Okwadala isimo sokuthula lokho kwadala umceleka kwezwe lengonyama yiwo amabhulu kanye namandisi. Namhlanje abantu akhulumisha ngalo lelizwe sihlezi 30% wezwe lethu. Inkosi uNtshaka kaMpande yagcotshwa ngo-1872. Ukhokho umnyama kaNyelele wakhulisa iy'ngane zenkosi uMpande kwaNodwengu. Kungakho inkosi uNtshaka yambeka esikhundleni sobundunankulu okwamenza waba ngumdidiyeli wamabutho onke silwa ngempi yamangisi noZulu ngo-1879. Umlando hlanganezwe inkosi eMaswati namakhosi onke nazonke ihambeni. Ukhumbula ukunqoba kwenkosi ngoba eshilo mengameli wethu lapha ukuthi ukunqoba kwenkosi uNtshaka eSandwane ukwehlula kwakhe vinela kubangasho lutho kodwa kwenza lesizwe salokhu sihlonishwe njalo. Ubaba mkhulu Zulu Matholo uMkhandilwa wahlabana ngempi yaseSandwane. Yesho umfowabo uMtimlangane kaMnyamane wasala enkundleni. Indlalifa yenkosi uNtshaka ngonyama uDinizulu engukhokho wesilo engubaba mkhulu mina nomntwana ofethusele wadingisela esiqhingini saseSentelina emva koba uSuthu ngobe Mandlakazi empini yakwaNdulu. Ekubeni kwakhe eSentelina ngo-1879 inkosi uDinizulu waboshwa umbuso wamangisi ngoba inkosi uBhambatha Zondi watshela uba wathatha umkakhe uMazuma Msholozi ushiyekile nendodakazi yakhe uSholekile wabafihla esigodlweni koSuthu. Ngaleso sizathu isilo uDinizulu walahla icala lokudlulela umbuso uMgungundlovane wadingisela eMhluzi eLichtenburg eNtshilasifayo lapha aze akhothamela khona entabeni. Kwalandela inkosi uSolomon kaDinizulu ongisho omkhulu womntwana loPhetruhlelo inkayishana kaBenzi ephuzumula zangamele owayezalelwe esiqhingini saseSentelina. Ngeshwa isilo Solomon sadlula emhlabeni mhla ka-4 kuMashi ngo-1933 siseyibhumu nje sisahlanganisa amashumi amane ngokuphela minyaka. Emva kwakhe kwalandela umnawakhe umelamayo umntwana uMsheni kaDinizulu obayibamba bukhosi. Isilo uCyprian Bhekuzulu nyanga yezizwe kaSolomon wangena esithabeni ngonyaka ka-1948. Njengoyise waqala wabekwa kuthiwa yinkosi eSosulu kuthiwa uShifo soSulu. Uhulumeni wabuya muva ukumnika isikhundla sokuba uPharamount Chief wamaZulu. Kepha thina njengesizwe thina maZulu asake simnake uPharamount Chief sazi ukuthi ngonyama. Ngaba nenhlonipho yokusebenza ngaphansi komzala wami isilo Cyprian Bhekuzulu nyanga yezizwe ngesikhathi ephikisana nobandlululo elondoloza amasiko abantu bakithi. Ngiyajabula ukuthi ndokwazi uMaZulu ukhona lapho ongumkhwela womkhwelokazi wesilo inyanga yezizwe esiphilayo okenandokwazi elesilo. Ngiyathokoza lokhosi wami ngumfakazi wami. Ngasebenza iminyaka eyi-14 njengondinankulu wakhe nesizwe isikhundla angibeka kuso yena ngo-1954 ngenkathi yombula itshe elisezindleni lenkosi uShaka kaSibuse. Nganginaye uGusha inkosi inyanga yezizwe ngo-1955 lapho umqambi wobandlululo uDr. Verwoerd eze embizweni ehlanganisile namakhosi sikho sonke. Wathi uma bethi cela Verwoerd abamhlanganeni awakhuluma naye ngasukuma wathi inkosi yethu akayihambe yodwa.
amakhosi athi lethu akazange ambone yedwa kodwa umbonise nesonke ngesikhathi silo uSiprian Scottham ngoSeptemba 1868 ngangiphethe wonke amalungiselelo okuhlala kwakhe wayeneminyaka ongidabulisayo ukuthi isilo lesethu siyi-48 ngonyama ubusha ngonyama uSiprian indodana yakhe umntwana uZolithini kaBhekuzulu wangena esitaleni ngoDisemba 1979 sekuphela unyaka usungule umkhandlu owawuphiwa iZulu Territorial Authority. iZulu Territorial Authority amabhunu ayefuna ukuthi izwe ukuthi avumelene nathi anza athi maZulu ahlangane namaXhosa nabeSuthu nabeTswana namaVenda basizizwe bahlakanipha abantu bomthetho isibuyela ipherishi ngakho awukhona sasaba ngokugcina mina empeleni mina ukuze ngiphathe iZulu washo umholo wami inkosi alwezivumi ukuthi bathi angingene phakathi nkumbu lapha amathumbu ngaphakathi isilo uGoodwill Zwelithini kusisikhathi eside kudlula onke amakhosi eminyakeni entishibe ngo-50 ulelo mzabalazi emele nohulumeni wobandlululo wabona ukuzala neminyaka yobunja kwentando yeningi ingonyama yaba ngumkhuseli ngomthetho engawushayayo nxa sekusongwa iZulu Territorial Authority Zulu government waba ngumkhuseli yedwa kwingonyama trust namakhosi ombuso wakwaZulu ukwazi ukulawula umhlaba ngaphansi kwakhe namakhosi lokhu ngakwenza ngo-April 1984 ngahlonipheka silo samakhosi ngahlonipheka silo samaswati makhosi onke akhona nendunkulu nabahlonishwa ngibambisane nesilo sethu njengondunankulu ngiqhuba nekhazi engangiba lona uyise kuso sonke isikhathi sokubusa kwakhe ngambusa uMdlokombane ukuba aqoke undunankulu wakhe lokho angakwenzanga lokuthi bakuphuza amatshwala emathaveni kuthiwe umthelezi uyayibheka ngempela wazangena ngapho umzala wami ngonyaka uyangathisa ngamgqogqa futhi ayibekele eyakhe undunankulu akaze akwenza lokho kodwa ngamsebenzisa njengondunankulu wakhe njengoba nazi lokho engibafakazi ukuthi ngisho umsebenzi wonke ngumthwele nje umsebenzi namhlanje ngumthwele yinayo isilo uMdlokombane wayesibonelo esihle phambi kwesizwe wakhuthaza ukulima esizweni ngisho siyula ngendlala wagcina ekuthuthukiseni komphakathi wasemakhaya wahola umkhankaso wokuqwashisa ngesifo sengculazi wakha iy'kolo kwaNongoma wagxilisa intando yeningi ubulungiswa kwezenhlalakahle nokuqeda kokufa wasihola ngesizotha uMdlokombane sangempela wavuselela amasiko ethu kabusha wavuselela namasiko emkhosi ukukhothama kwesilo ngo-12 March 21 wasinyakazisa ngaphakathi usizi lwethu lwanqabelana mango-29 April sekudlula emhlabeni indlovukazi yethu umntana inkosi uMantombi eshiyiwe
Jamini Zulu. Wayesabamba isikhundla seNgonyama. Saduduzwa ukufundwa kowili yomntwana enkosi ngoba yakhomba inkosana nendlalifa yesilo uGudwini Zwelithini kaBhekuzulu. Ngalowo mzuzu isilo umisizi kaZwelithini waba iNgonyama ngaleso sikhathi. Mase kusho njalo akakhonjwanga Buthelezi Buthelezi abonga yini ngomhla ka-17 March 2022 isilo sashicilelwa ngokusemthethweni esikhundleni soba iNgonyama yesizwe samaZulu ngumengameli wesizwe saseNingizimu Afrika umhlonishwa ngaphansi komthetho i-Traditional and Cohesion Leadership Act. Lokho wagcina isikhundla sesilo umisiZulu wayevele sesistani ekushoneni ekhothameni kwababamkhulu inkosi uZulu mase isidumbu sesifikile kwelobamba wasebekwa ngoba ebeyidingisele khona wayezele umntwana unyawani uDavini qala umkakhe kaCethu ihlaziya umkakhe wakomdlalo wase wayezele ingane yakobe Solomoni eyashonayo yayithanda umncane ube lokhuza ukuthi uthatha umuzi uzokhishwa ubufebe enganeni nomuzi waseqala uSolomoni umntwana ushiyene abazalo labo laba induna enkulu uMakumane wasecabanga ukuthi ngomdala enyaweni wasethi yinkosi wakhuluma khona lapho wathiwa bayede umntwana kanti umalume wami ngokomSolomoni unencwadi ebhalwe ebhayibhelini uma ikhipha le ncwadi umntwana unyawani wathi isandla sikababa ngakho izibongo zomntwana nje umalume wami unyawani inkosi ababeke ebusweni khona lapho wakhuluma bayede emva kumbe iwili yomntwana enkosi ngasuku ngahle yimi ngasho akusekho munye njengamangisi athi ziphinde ziyenze athi njani ayangikhoiathamahlalihle inkosi ukugcotshwa kwesilo ngusiko lokungena esibayeni kwenziwa umhla ka-20 Agasti esigodini bakhangela amankengane lapho izihlungane zenkosi abantu benkosi namakhosi noZulu babuthana uzofaka ukugcotshwa kwesilo. Lowo mcimbi owawuzokhangela amankengane unemkhulu wawumkhulu nawo umcimbi angayibona nangaphansi kwenzaba ngenama yabakhethwa inkosi engazizwe nangesikhathi babaningi amaZulu ayikisa kabe ngako namhlanje-ke phambi kwey'nkumbi lezeniyizwe Zulu umhlonishwa umengameli wethu usedlulisela isitifiketi nayibonela ngamehlweni umsebenzi yini ngabona i-Judge President wesifunda sethu emsayinisi njengonduna kusuke kumele ngumbonge umengameli ngoba uhamba oluphethe ngalo mzuzu bekungelula. Ngiyazi ukuthi umengameli udlule endaweni elikhulu. Angazi ukuthi singabonga sithini kuwe umengameli wethu ngoba le ndaba wena qowu lakho uyiphathe ngokukhulu ngcono. Today, in the presence of this great crowd of witnesses, our President has handed over the certificate of appointment as His Majesty's Prime Minister. I must thank the President for the path to this moment. It was not easy. We as the royal family, Mangosuthu Buthelezi, umntwana
Filmoni batshelwe inzulu abantwana benkosi njengomntana wami nokadini lapho umntwana umntwana uJulani. I must thank them. We as the royal family and as a nation appreciate the President's wisdom in how this matter of succession was handled. President, you are not going to call us in in many respects, it has been a painful time since the passing of our late king. We are grateful that his rightful heir and successor was identified and is now ascended to the throne. This closes the fractions in the royal family and must unite us as one in support of our king. The ninth king of the Zulu nation is in our midst today. We owe allegiance to our new king. And throughout this painful time, I felt the support of the Zulu people. I would like to thank you all, my Zulu, in supporting our king. And for me as his Prime Minister. Please know that your support sustained us. It gave us the strength to keep fighting for the good of our nation and for the ascension of our king. Today's ceremony is not about the appointment just of one man. It's about a nation's appointment with destiny. May the reign of our ninth king be marked by hope and must be marked by unity. May it be time of healing and a time of growth and a time of thriving and a time of peace. As His Majesty begins his reign, we all wish him well. I speak on behalf of all these people who are here and the rest of the nation, let me wish you well, Your Majesty. You alone, Your Majesty, will decide on the course of your reign. As the poet William Ennis Handy wrote, I quote the poem, he said, I'm the master of my fate, I'm the captain of myself. We are encouraged to see His Majesty walking, even in these few months, in the footsteps of his father's values and traditions. His emphasis on food security, his fight against gender-based violence, his mentorship of young men, these are all deeply encouraging. His father was never shy. His father was never shy to emphasize his dependence on God. And I pray as His Grace the Archbishop of Cape Town and the Bishop pray for Your Majesty that you will rely on and be led by the Lord Himself. We know that each monarch leaves his own legacy. In generations to come, may His Majesty's legacy be spoken of with love. May He strengthen the Zulu kingdom and help to rebuild what has been broken through poverty, through hardship and unrest. May His leadership shine through that darkness, providing a light to guide us all. I'm humbled to present Your Majesty today as you address your people in the world for the first time. And I would like to repeat the welcome on your behalf to all the guests. For 68 years, I've served my king. I will continue to serve as His Majesty's pleasure. Yet, I appeal to his father and I appeal to His Majesty today to feel free to appoint his own Prime Minister.
ultimately I have peace. For I know that well beyond my lifetime, our journey will continue, expressed through our monarch, the Mangosuthu. Washibeza safuma, washwimboshi oshamu. Ah!